Izimpi zomuntu zisho ikusasa lakhe. Ake ngikusize kunento ekuthiwa it's a prophetic interpretation of things. Yonke into ehluphekela kakhulu isikuzoba ningi empilweni. Usathana akayivali into engeke ibe abundance. Ubona ngokushintsha kwakhe ibhakela ukuthi hayi khona la ngivimba khona. Ngoba iqiniso leBhayibheli lithi day by day we are getting closer. Day by day we are getting closer. So you must know when you're too you must know when you're too close. Uyazi kunabantu umsuzophumelela alokubekusabisa ukuthi phela mina ngakushiya mina uvela umthetho umuntu hamba. Hamba. Ungaloku uvimba abantu abafuna ukuhamba. Ngoba bayistraight yabona umuntu bombambe ngenkani uyancikisela ukuhlala kwakhe. Akuhlalela abalibonayo ikusasa kanye nami. Abangalibona asingalwi asingathukani khululeka ngoba uSathane uvusa ngisho abantu abathandayo bakulwise ngoba ufuna ubheka impi bese uyekizwe. Jesus. Apostle iBhayibheli lithi uNkulunkulu wakhipha abantwana bakaIsrael ezweni lesithembiso wabanikeza izethembiso. Awinaki into ongatshelwanga ngayo. Jesu. Uma uNkulunkulu ekuthembise impilo engcono wena endleleni wahlangana nenzondo ungashift ifocus iyenzondweni ngoba letha focus akuyo iyona ebankulu empilweni. That's what the low focus say. Manje bonke ke babhakisha bahamba nalelizwe ukuthi siyongena. Ayabona namhlanje siyolidla lelizwe namhlanje. Futhi ngizwa appropriation of land without compensation. Siyolidla lelizwe namhlanje. Ngifuna umuntu nomuntu la aphume ne-title deed ethi siyongena. Ngifuna umuntu nomuntu lana aphume ne-title deed yezinto uNkulunkulu amthembise zona. Uma uhlangana namadimoni ungakhulumi uveza itayitela uthi suka kumadimoni ngoba we are too close. Jesus. Ngizwa amandla